Eh ngibingelele manje kulolu chungechunge lokucacisa indaba yobuNazaretha. Namhlanje bengifisa ukuthi ngiqale esihlokweni sokuthi wabushumayela kanjani ubuNazaretha. Wanza kanjani uShembe ukwenza ubudlelwane nezinkolo ezazikhona kanjalo namasiko nemikhuba eyayikhona ipractice noma iyenziwa emhlabeni ngesikhathi esesungula lento yobuNazaretha. So khumbula ke ukuthi uShembe ufike kulelizwe lasezansi noma ngithi la eNatal okwakuyiNatal wafikela eThekwini. Mefikele eThekwini emva kokuba esuswe uNkulunkulu ezweni lakubo enhla entabazwe, wafika la eThekwini engazimuntu, ngekho muntu nje kuthuze kuyena, kangangokuthi ngesikhathi efika okokuqala kuthiwa walala endle emsizini laphana, waze watholwa-ke abamtholayo-ke bamsingatha-ke waze wazinza naye waba umuntu wala eNatal. So khumbula futhi ukuthi uShembe ufika nje la kunezinkolo ezikhona. Izinkolo-ke ezayisadumile noma ezazikhona ngaleso sikhathi kwakuseyilezi zinkolo okuthiwa ezama-mainline churches. Lawa amabandla lawa asekhona manje kuthiwa ama-charismatic or whatever, or ama-Pentecostal or whatever nje lamabandla asekhona aseyibhizinisi manje. Ayengekho kwakuseyila amabandla eyimishini. Ngoba imishini ngaleso sikhathi nohulumeni babe strict kakhulu kwezenkolo. Kwakunebandla lamaRoma akatholika, kunebandla lamaWeseli, kunebandla lamaLuthela, kunebandla laseMelika okuthiwa i-American Board. Kanjalo namanye lamabandla nje ayeneyimishini, siyawazi izimishini eziningi ayiqhamuka emazweni ahlukene aphesheya ezoshumayela ivangeli elalihambisana necolonialism noma elalihambisana nokuqonela. Lawo mabandla ayesefike ashumayeza abantu abamnyama bala eNatal kakhulukazi, okuyibona engizokhuluma ngabo. Ngiyababona bakwezinye indawo ngoba vele phela ayegcwele iSouth Africa yonke eshumayela livoda. Ngikhuluma ngokufika kwaShembe la eNatal eqambe eshumayela lobo buNazaretha. Wathi mawuShembe eqala ukushumayela leli ivangeli lobuNazaretha, leli ivangeli lokuthi abantu ababuyele enqubeni noma emthethweni kaNkulunkulu, okuyona into enkulu ayeshumayela uShembe. Awakuthandanga lamabandla lokho ayekwenza ngoba athi uShembe ubuyisela abantu endleleni engasasebenzi, endleleni eseyaphela ukuthi ababuyele emthethweni kaNkulunkulu. Siyakhumbula-ke ukuthi amabandla lawa ayekhona esengwabalile, inhloso nqangi yawo kwakukhipha abantu emqondweni ababenawo. Omunye umqondo ababenawo kukwazisa uNkulunkulu wama-Israyeli. Ngizothi babengamazi uNkulunkulu wama-Israyeli, kodwa izinto ababezenza zayikhombisa ukuthi banayo inhlese yokuba nobudlelwano noNkulunkulu wama-Israyeli noma noNkulunkulu lo kuthiwa uJehova igama lakhe. Ngeke ngakhuluma ngaphambilini ukuthi angikholelwa ukuthi
lamabandla efike ezoshumayela loNkulunkulu uJehova, kodwa efike ezoshumayela omunye uNkulunkulu ngoba amkhipha uNkulunkulu uJehova afaka uJesu endaweni yakhe. Ngeke ngakuchaza ke lokho, angizokuqala phansi, kodwa kungangena nje la kungena khona. Akhipha uNkulunkulu afaka uJesu endaweni yakhe, kanti abantu abamnyama kakhulukazi babazi uNkulunkulu njengomveli kuqali, njengomenzi wazinto zonke. Mase kufika lenkolo ezinkolo zabamhlophe, ngoba ngaleso sikhathi abefundisi kwakuseyabelungu, ofata kwakuseyabelungu. Uma uShembe efika abantu sebekhishiwe enqubeni yabo yobu-Afrika. Sekuthiwa mangabe ufuna ukuba uyikholwa, kufuneka kube nezinto eziyekayo zobuntu, njengendlela yokugqoka. Bahathathwa basuke ezikoleni bayofunda, bafundiswa lapha ezikoleni, befundiswa imfundiso yakhona ibhanqwa nokufundiswa inkolo, ukuze kulungiswe ingqondo zabo ikhishwe lenkolo ababeyazi kaJehova. Lezi inkolo ke zayingakuthandi lokho akwenza uShembe, ukushumayela ivangeli lokuthi abantu ababuyele kuNkulunkulu. Futhi noShembe ngesikhathi eshumayela, ngoba wayekhuluma nabantu ngabanye, angena emakhaya, mhlawumbe efica abantu abagulayo, ngoba uNkulunkulu wamupha amandla lawa awapha uMose wokuthi abantu babone ngani ukuthi uthunyiwe uNkulunkulu. Wamupha amandla okwenza izimangaliso zobuNkulunkulu. Efica abantu begula, afika abathandazele baphile. Afica abantu bezishosha, afika basithandazele basukume, njalo njalo. Wayemphile lawo mandla, akwazi ukubona izinto ezingakenzeki. Wayemphile lawo mandla, esasuka nje nawo entabazwe, emphila amandla obuprofeti. Lawo mandla emnike wona kwakuwamandla obuprofeti, engakamnika amandla obuNkulunkulu. Kwathi mangabe wayethi meshumayela uShembe, eshumayeza umuntu ebeseyizwa lento ayishoyo, ebese uShembe ethi akamfa lowo muntu, akahamba ayongena ebandleni eliseduze kulamabandla esengiwabalile. Ikakhulukazi nje lapha eThekwini kwakunebandla lase American Board, lelesili UCC namhlanje. Abantu abaningi babeya khona, kodwa manje inkinga ababeba nayo abantu ukuthi babefika khona bengafundiswa lento efundiswa uShembe. Bengafundiswa ukuthi mangabe uyemukela ivangeli kufanele ubhajadiswe emanzini, njengalokhu uShembe wayesho ukuthi umuntu uma emukela ivangeli kufuneka abhajadiswe emanzini njengoba kwabhajadiswa uJesu ngokubhabhadisa kaJohane. Mefika umuntu kulamabandla cha bafuna ukumchinza esiphongweni ngamanzi, bese beyaxakeka labantu ukuthi kanti manje iliphi ivangeli abazolilalela. Hayi ke nokho uShembe aqhubeke ashumayele kunazo lezo ingqinamba azazi khona. Baqala imishini zamvukela uShembe, zithi ushumayela ivangeli elingasekho, zimbikele emaphoyiseni, eboshwa amaphoyisa. Kuthiwa lo muntu ugovuza umphakathi njengosopolitiki. Kodwa mabemthatha bemse enkantolo, inkantolo ifike ehluleke umthola enecala, ngoba wayefika avule yona imibhalo le uthi akukho mina okwehlukile ngutshela abantu ngaphandle kwalokho okubhalwe emibhalweni. Uma kuya ngokuthi kuthiwa nginecala, shuthi umbhalo okunecala umbhalo, hayi mina, ngoba mina ngifunde ngombhalo. Bese imatshe ehluleka ukumthola enecala. Abanye bemfuna impela, befuna ukumbulala nje ngoba ushumayela leli ivangeli. Kwahamba ke ekushumayeleni kwakhe leli ivangeli,
waze wafikelwa izwi noma isibonakaliso noma ngizothini, kodwa ngizothi kwafika izwi likaNkulunkulu kuyena ukuthi lifuna abahlangane naye enhlangakazi, esezomemukelisa umoya wobuNkulunkulu. Ngempela kushembeke emva kokunqaba yokuresist kwenhlangakazi ngenxa yokuthi babe emsabisa kuthiwa into abe ingozi kanjani nezilwane, wagcina ke yileke enhlangakazi kuJanuwari. Wahlala enhlangakazi lapho izinsuku ezingu-14 elindele umoya kaNkulunkulu, njengalokhu uNkulunkulu bemethembisa ukuthi bazohlangana enhlangakazi. Kwakufika ke njobo ehleli lapha ehlelendle njalo ehlathini engenamuntu kulo 14 days lihlele enhlathini emgedeni, akanakudla akanalutho nje, uhleli nje, ukudla kwaye kuphethe kwasekuphelile. Kwagcina nabantu bendawo sebekhathazeka ukuthi kunomuntu ohlala lapha ehlathini, kanti ehlathini kunezimbuzi zabo nani, bagcina bekhathazekile, baphuma bayomzingela. Kodwa ke emzingeleni kwabo bamtholanga uShembe, ngoba uNkulunkulu wayemfihlile. Angixoxa umlando kaShembe, ngixoxa ukuthi uShembe walishumayela kanjani levangeli lobuNazaretha. Ngoba makuthiwa ngixoxa umlando kaShembe afuneka ngoqale entabazwe noma ngoqale entabamhlophe la azalelwa khona, kodwa ngifuna ukuqala la eseshumayela khona ubuNazaretha. Hayi-ke uma efika esehleli lapha enhlangakazi, kwafika imimoya eminingi yezilingo. Imimoya ifika ithi hayi mina ebengubizile ukuthi izohlangana la. Niyazi ukuthi-ke umuntu obizwe uNkulunkulu uSathane naye obaseduze kwakhe uyamfuna, njengoJesu owaholelwa uSathane entabeni ehlane wayomlinga, kanjalo noShembe kwenzeka lokho. Yayifika imimoya eyahlukahlukene ithi ithina esekumebizile sizohlangana nawe laphuma lapha, athi uShembe no, umoya ongibizileyo awunalo leli iphunga eninalo nini. Umoya ongibizileyo awukhulumi njengoba nikhuluma nina. Hayi, wahlala ke kwaze kwathi ke ngosuku luka-14 kwase kufika umoya ohelezayo, umoya onephunga elihle, umoya ohalaliselwa nayizihlahla namatshe ayehleli kuleyona, ngisho utshani bahalalisa ngalo moya owafikayo. Uthi-ke wathi mawufika-ke lo moya wafika uphethe isitsha esiyi-tray elimbozwe ngendwangu elalinesidlo phakathi. Leyo moya-ke wafika-ke wasumemukelisa-ke lesi sidlo ngawo mhla ka-14 kuJanuwari. Wawuseke lo moya umyalela yonke imiyalo yobuNazaretha le afika sifundisa yona, ukuthi uzokwenza ubuNazaretha kanje. Abantu babuyele emthethweni kaNkulunkulu njengalokho ibhaliwe eBhayibhelini. Wamnika iBhayibheli, wamnika iBhayibheli ukuthi uyofunda iBhayibheli ezincwadini zikaMosi, ezincwadini zabapostoli, zabaprofeti, ezincwadini zikaJesu, nasezincwadini ezithile zabapostoli. Ngoba abapostoli abanye basebefakazela ilokhuzana, kodwa kuseqinisweni abapostoli ivangeli labo ladunyazwa abezizwe, sebezama ukuliphendula lilahle uNkulunkulu lifaka uJesu endaweni kaNkulunkulu. So lidunyaziwe ivangeli kakhulu labapostoli. Kodwa-ke uShembeko wabe seyalelwa lemiyalo. Uthi-ke kwathi uma ngabe seqedile konke lo muntu ozomemukelisa lokhuzana, owazethula lo muntu ngokuthi igama lakhe unguShembe. Ngiyazi ukuthi lento le izobadida abantu, ngoba uShembe kwazi ukuthi igama likamqali wendlela. Cha, kunjalo impela, kodwa nalo muntu owafikayo
wafika wazethula kanjalo wathi unguShembe. Wayesethi-ke nawe kusuzoba uShembe ngoba mina Shembe onguNkulunkulu sengihleli kuwe. Kwathi-ke uma esehleli kanjalo-ke uShembe uthi wabe sehalaliselwa naye izihlahla. Wathi mehla nje entabeni yasenhlangakazi izihlahla zasizimguqela zimhalalisela ngoba esengene uNkulunkulu esephiwa amandla obuNkulunkulu. Mhlambe ngingakadluli lapha ngicaciseke le ndaba ukuthi njengoba amaNazaretha namhlanje yethu Shembe uNkulunkulu asuke zama umthetho wakho ukuchaza lento engiyichazayo ukuthi kwafika umuntu owangena kuShembe oyinyama, lowo muntu wazethula ngokuthi uShembe. Ilowo muntu oNkulunkulu, hayi lo uShembe okwangenwa kuyena. Ngoba uShembe okwangena kuyena umuntu wayomprofeti. Kodwa kwase kungena umoya kaShembe owumoya. Lo moya esithi uNkulunkulu, siyazi ukuthi uNkulunkulu akehle ezulwini kodwa ehlisa umoya noma ehlisa ingelosi noma ehlisa anika ehlisayo. Njengoba kuJesu kwehle umoya oyisimo sejuba. Wangena kuJesu eqeda ukubhajadiswa. Wayese uJesu kusukela lapho akabanga saba uJesu lo ozalo uMaria owaziwayo. Kodwa wabe seba yenye into enesimo sobuNkulunkulu. Angisho ukuthi uNkulunkulu enesimo sobuNkulunkulu. Ngoba izinto azenze emva kwalokho azenziwanga umuntu ophilayo emhlabeni. Azenziwanga umuntu ophilayo emhlabeni, kodwa zenziwa uye ngoba wayesenikwe lawo mandla obuNkulunkulu. Kanjalo ke noShembe wenze njalo. Wayenziwa njalo. Utheke sebuShembe seshumela ivangeli ke setshela abantu ukuthi cha ke buyelani kuNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna nibuyele emthethweni wakhe and kweminye imithetho yakhe leyo yokugcina isabatha. Neminye imithetho noma yonke imithetho ayibhalile uNkulunkulu ikakhulukazi eTestamenteni elidala, uNkulunkulu uyayifuna leyo mthetho ngoba ayiguqukanga. uNkulunkulu uyachitha ukuthi abantu abadle ingulube ngoba uthi ingulube ingcolile. Nakho konke kokunye lokhu uNkulunkulu athi kungcolile, kodwa ngikhuluma ingulube ngoba iyona eyayisidumile ngoba ingulube yafika namaRoma la eAfrika. EAfrika ingulube yayingadliwa, yayingaziwa njengesilwane esidliwayo ngoba abantu babekhonza imithi ngaleso sikhathi. Bazi ukuthi ingulube iphuphisa imithi. So ke kwase kufika kaMaroma afika nengulube. Ubone nje kwamanje ikakhulukazi imizi efuye ingulube imizi ekholwe enkolweni yobuRoma. So ke uShembe wafika ingulube uNkulunkulu akayifuni ukuthi idliwe. Wayesethi uma ngabe nifuna ukukholwa njengoba ningabantu abamabhinqa, wozani nazi idwaba zenu, wozani nawo amabhesheni okukholweni ngoba uNkulunkulu ufuna nina niphenduke ezonweni, niyeke izono. Ukubhinqa akuyisisono. Kanti lezi izinkolo zasentshonalanga zasefika abantu zabakhumulisa idwaba, zabakhumulisa amabheshu, zathi into yamaqaba. uNkulunkulu akayifuni. Cha, uthi uShembe cha, uNkulunkulu akanankinga nendaba yokuthi nibhincile nendaba yokuthi nibhinca amabheshu nezidwaba. Cha, ufuna nina nihlukane nesono. Ingakho uyubona isikhathi esiningi amaNazaretha efaka amabheshu, hayi ngoba kuthiwa usiko lwakwaShembe. Cha, hayi lo siko lwaShembe. Imvunulo le iwusiko lwabantu. AmaZulu afaka amabheshu nezidwaba, kanjalo ezinye inhlanga nazo zibhinca enye indlela. Kodwa balekile ekubhinceni akube ukuthi phela kubhincwa izikhumba. Uma kuya ukuthi awunaso isikhumba, uma ngabe uthi umSwati awuphoqiwe ukuthi ubhinca ibheshu, kodwa bhinca ke into enani ibhinca njengamaSwati bengakafika abelungu. Hayi ukuthi kufakwa amabhayi. Amabhayi akiwa wesintu, ano traditional. Amabhayi into efike nabamhlophe. Ukubhinca ibhawu nje nabeSuthu la ufaka oblanket kuyafana nalaba kwaZulu abafaka imblasela.
implasela uyiyo imvunulo kodwa indlela nje yokugqoka eyemukelekile traditional into okuyiyona uNkulunkulu ayinika abantu wababhincisa ikhumba siyakhumbula ukuthi uAdam noEva wababhincisa ikhumba ensimini yaseEdeni ngesikhathi sebasusa ebunqunwini. Manje ke nalaba ke abafica ushembe la kwaZulu abafica bebhincidwa bebhinca amabheshu wathi hayi ozani nakho uNkulunkulu ufuna nina. Uthe mesefikile uNkulunkulu ushembe ngoba phela babe banqunu ngaphezulu. uNkulunkulu wayesemupha isembatho ingubo emhlophe le egqokwa amaNazaretha. Akayithungelanga ushembe ukuthi ayicabange nje ukuthi kambe sengizobagqokisana kodwa wayinikwa uNkulunkulu. Kwafika uNkulunkulu nje kuyena wamlethela indlela yokumhlobela njengalokhu wayeyale kuMose yalela ukuthi uAaron ugqoka kanjani. Wamyaletha amhlobele uNkulunkulu ngengubo emhlophe. Ingakho ingubo emhlophe kumaNazaretha ingubo kaNkulunkulu. Ingakho ingubo kaNkulunkulu ungeke uyigqoke nezicathulo. Ungeke uyigqoke futhi endaweni engekho ngcwele ngoba ingubo emhlophe ingubo engcwele engafuneki ukuthi ihlangane nento engcolileyo ngoba ingubo kaNkulunkulu. Ngeke ngakhuluma ngokungcwele ukuthi into engcwele into ehlukaniselwe uNkulunkulu. Into sacred ngesilungu, into set aside for uNkulunkulu. Ingubo emhlophe njalo ke naye uNkulunkulu wathi ke ngoba labanqunu siyazi ukuthi abantu bakwaZulu babevele befaka ibheshwana nje la eqolo ebese bebanqunu ngendle. Wayesebanika ke le ngubo ukuthi ke bombatha le ngubo emhlophe eyomNazaretha. uShembe ufike la abantu bakwaZulu ikakhulukazi babekhonze kakhulu izimpi, babe abantu bempi, beyabantu bemithi njalo njalo. Wafika uShembe wabayekisa leyo nto. Wayesibekhonze nengoma, wabayekisa leyo nto, wayesebafundisa ukugida. Wayesethi ke manigida niyosebenzisa amahawu, kodwa amahawu enu kuba amahawu amancane ngingaba amahawu lawa ebeniwaphatha empi. Ngoba baphucelana amahawu amakhulu, uma bephatha amahawu amakhulu kuvuka lo moya wempi. Ngoba kwakuwamahawu wempi bazovukwa umoya wempi. Ngcono baphatha amahawu amancane ongeyili ihawu ongafika ngalimpi umkhonto ngoba phela kwakuliwa ngemkhonto ngaleso sikhathi. So ke ingakho nje abantu besilisa basebamaNazaretha mabegida bephatha lamahawu amancane ongeyiwo awempi. Ngaleso sikhathi nabesifazane mabegida ngoba wabephuca ingoma wathi abangayigidi ingoma kodwa abagide umgidi kaNkulunkulu owumthandazo. Ngoba ingoma yayingeyomthandazo yayinto nje yokujabula. Wayesethi umgidi umthandazo. Uma ngabe ugida uyazi ukuthi wenza umthandazo. Wabanika ke lamahawu abesifazane wayesebanika amahawu amancane futhi nakhona angaphansi kwawamadoda. Ukuze bengabi nabo umoya wobudoda. Bangabi nawo bangangenwa umoya ukuba amadoda. Kanjalo namantombazane wanika amancane angangalokhuzana, angangawobomama. Amancane nje ukuthi isandla nje kube khona esikuphethe. Kwase kuthi imboko ayiphatha amadoda. Wathi imboko alisezuba sehaweni sebeyodondolozela ngalo uma behamba indlela kaNkulunkulu ubhoko olunqindileyo. Induku ababeyiphatha wabephuca zona wabanika amashoba ukuthi abaphatha amashoba ukuze bangavukwa umoya wempi. Sekuyadumaza ke manje ukuthi uyobone emgidini la kwamanye amaqembu amaNazaretha kose kukhona abantu abaphethe amahawu amakhulu angaka amadoda ikakhulukazi. Amakhulu angaka amahawu angaba ihawu lempi. Leyo nto isiphambene nomthetho kaShembe. Leyo nto kusho ukuthi usuthi njengamafuphi uShembe
wayebheda. Thina sifuna lokho. Manje ingakho abantu usubona isikhathi esiningi nje sebe nemoya wempi nje ngisho emgidini mabegida nje sekuba nomsindo nje ubone ukuthi umuntu usevuka oyimpi usevuka umoya wempi ngoba sebaphatha amahawu ayekhesiwe noma ayenziwe kwathiwa amahawu empi angafunwa uNkulunkulu. Kanjalo ke namakhosikazi njengamanje siwabona sephatha amahawu angangawamadoda asazi ukuthi lowo moya uthathaphi umoya ongeyona amakhosazana asezoba nomoya wamadoda akile ihawu likaShembe leliphathwa manje kodwa ayimoya lokho ngisho emshadweni usubona insizwa iphethe induku lezi zokulwa hayibo akikho esakufundiswa uShembe lokho.